engathi kungaphila uphumelele konke okufisa empilweni ukuthole kuhambe ngendlela ke ofisa ngayo. Mina ngigama uPastor Ningi, ngiyakubingelela kwi-channel zizomukelekile. Thatha isitulo hlale phansi unethezeke ulalele nangomfanekiso oqoshiwe esiulethela wona sikulethela wona. Naku okubalekile singacela ukwenza ingane yakho usacela ukuthi uma kupossible ungasubscribe, uma inhliziyo yakho ifuma ulike le video le. Siyacela futhi ukuthi uqinisekise ukuthi ke uya contributor monthly. Ungalokho ungazi ucontribute ngako kwi-channel. Can be anything. Account number ikhona lapha kule video nje ubuyibheka, ungabuka lapha ngezansi uyayibona inumber, account number where you can use to contribute. Kanti futhi okunye, you can also become a member where you can contribute at least maybe R9 every month if possible. So and when you feel like you can do so, yabo, cause iBhayibheli lisitshela ngokuthi kubalekile abantu noma lithi ubusisiwe onikele thokoza. Should nathi masicela sithi contribute sizokucela ukuthi wenze lokho uthokoza yabo. So unokuthula shobo uthi ke thokoza mkhulu. Ngicela ukubuza la ukhupha imfino yintanga ngabe ke kukhompisiso na not amathanga kodwa imifino yakhona. Ngiyabonga. Imfino yayichaza into ezinhle kakhulu. According to my own experience, I experienced abantu bephupha imfino, abanye beyikha, abanye bayibona. Emva kwalokho ngakusasa umuze wathola ucingo umuntu lokuthola umsebenzi, omunye aphumelele into ekade eyifisa. Kodwa it's always about something esuke iza enhle. Kodwa ke asizithina ke in a point form sizothi number 1 noma uphupha imfino noma umfino upha oluhle uma ubona udla noma unikezwa. Lusho ke inhlanhla, lusho impilo enhle nende, lusho inqubekela phambili, lusho ukuchuma, lusho ingcebo noma intuthuko okanye impumelelo. Number 2, uma uphupha umfino futhi upha oluhle uma ubona udla noma unikezwa. Lusho ukuthi kukhona okukhuleleke kwabanye ngoba kufanana. Number 3, uma uphupha umfino upha oluhle uma udla umfino. Lusho ukuthi kungenzeka umuntu obuthaka, umuntu osakhula ngokwevangeli, kepha unalo ilukuluku lezwi likaNkulunkulu noma ilukuluku lokuthamela izwi likaNkulunkulu. Romans 14:2, one person has faith that they may eat all things, but he who is weak eats vegetables only. Number 4, uma uphupha umfino futhi kuthatha njengophawu oluhle uma udla umfino. Lusho ke inhlala kahle, lusho inhlanhla, lusho isibusiso, lusho impilo enhle futhi ende nengcebo ezayo. Daniel 1:12-15. Please test your servants for 10 days. Give us nothing but vegetables to eat and water to drink. Then compare our appearance with that of the young man who eats the royal food, and treat your servant in accordance with what you see. So he agreed to this and tested them for 10 days. At the end of the 10 days, they look healthier and better nourished than any of the young man who ate the royal food. Mfino njalo leli. Badle mfino, babonakala becwebezela, bebadle befit. Number 5, uma uphupha umfino ufuna sikuveze ukuthi upha oluhle uma udla umfino nabantu abaziyo. Lusho ukuthi ke uzungezwe abantu abaqotho, abantu abalungile nabanothando futhi enimqondo munye futhi enenhloso eyodwa nabo. Proverbs 15:17, it is better to eat vegetables with those who love you than to eat meat with those who hate you. Siphetha ke uma sesithi thina uma uphupha udla umfino kwesisikhathi kungasho ukuthi kumele ulinde uthandaze ngoba kunomkhunkulo zama mhlobo ukugadla ngedliso elibi. Kanti futhi ubuphupha umfino upha oluhloba unika umfino lusho ke
inhlanhla nesibusiso nokuthi uzothola umvuzo noma inzuzo noma umhlomulo uphinde waneliseke. Genesis 9 verse 3. Every moving thing that lives shall be food for you, and as I gave you the green plants, I give you everything. Ngenzeka ke kunesibusiso sivela kuNkulunkulu, noma ke usuke kunomvuzo ongahle uthole noma umhlomulo noma inzuzo usukuzoyenza izoletha ukwaneliseka futhi kuwena. Sithi ke uma upupha umfino, uPaul uhle futhi umunike umfino, lusho ukuthi uNkulunkulu uyakunakekela futhi uzohlangabezana nezidingo zethu, noma uyasinakekela futhi uzohlangabezana nezidingo zethu, noma uyakunakekela wena futhi uzohlangabezana nani nesidingo sakho. Genesis 1-20 verse 29 ithi ke, then God said, I give you every seed bearing plant on the face of the whole earth, and every tree that is fruit with seed in it, they will be yours for food.